Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka iphupho ngabantu bekujabulela. Ukuphupha abantu bekubona bejabula kuyiphupho elingasho okuhle, futhi kubonisa intokozo onayo noma ozoba nayo empilweni yakho. Lokhu kungenzeka kube isibonakaliso sokuthi ngokomoya ungase ube nesikhathi sokujabula. Ukuphupha abantu bekujabulela kungakhombisa ukuthi unezifiso ezinhle kubantu osondelene nabo. Lokhu kubonisa ukuthi uthokozisa abanye abantu ngezinto ezinhle nakweyakho impilo ngokunjalo. Ukuphupha leli phupho kungabuye kuveze ukuthi unezifiso ezinhle empilweni yakho lapho ofisa ukuthola khona izikhathi ezimnandi nokuphila impilo ejabulisayo. Kungakhombisa futhi ukukhula ngokomoya. Leli phupho lingaveza ukuthi unoxolo phakathi kwakho nabanye abantu. Ngakho-ke, kubalulekile ukuthi uma uke waba nalolu hlobo lwephupho, ucele noma ukhulekele izinto ezinhle ukuthi zize empilweni yakho. Siyabonga, nisale kahle.